umuntu akakaphawule kucace ke manje. Thina njengeqembu lenkatha sikubeka nje kuyacaca futhi sifuna ukubeka lokhu kucace nje kungabi nayo inkinga. Besicela ukuthi lapha umengameli uMatomela alandela abaphenyi, ithimba labaphenyi especially laba sebahlala phansi, ke baphenye kulolu daba lolu lukaSenzo Mchunu kanye nomhlonishwa laphana uNhlahla Mkhwanyazi. Akakwazi ukuthi umuntu angabekwa insolo ezingaka bese kugcina kuyathuleka njengazathi akwenzeke lutho. So thina njengeqembu lenkatha sikubeka nje kuyacaca ukuthi asihambisane nomuntu okuhulumeni nongumholi ohamba eba namacala amakhulu abekwa wona. Akathathe nje umhlala phansi umhlonishwa lo aphenywe kahle kubonakala ukuthi unecala noma akanalo icala. Uma kutholakala ukuthi akanalo icala uzobuyela esikhundleni. Kodwa makuyikuthi unalo icala abhekane nengalo yomthetho kuse-early. Asikwazi nje ukuthi singalokho sithule siholwa ngabantu abanamacala obugebengu bese befika la bezothi bona bazolwisana nobugebengu ekubeni yena siqu enobugebengu asoleka kubo. Akaphenywe nje kucace, ayikho futhi into esingayikhuluma nesingayidispute kuloko. Ngakho-ke nje kuyinto esobala, akangalokho egoloza elokho ethi uzoyiphendulela bese sibuyela lapha odabeni oluphawulwe uFikile Mbalula. uFikile Mbalula uthi uMkhwanazi akahambisanga ngemigudu efanele. Yimiphi imigudu efanele mangabe ukhuluma ngesigebengu noma ukhuluma ngobugebengu? Yiphi nje imigudu efanele akhuluma ngayo? Yabona-ke lento isinika nje kuyacaca ukuthi iyabuya lento ka-ANC yobugebengu. Although igebengu besithi thina kwa-ANC seyiphumile zayokwakha isiqoqoqoqo, kodwa seyibuyile zikhona ezinye zivumbuka khona la, especially njengoba nje sikhuluma kanje. Thina njengenkatha asivumelani nje nalento yobugebengu futhi asifuni weJesu sikhahlela ngazo zombili inyawo. Akaphenywe nje umhlonishwa kucace, angaphenywa futhi yena yedwa nabo bonke akade utholakala ukuthi mhlambe ubambisene nabo kuloko. Istatement leso se-IFP akube njalo-ke, akungabe lokhu kugegwa ibhasi kushonwa le lokwehlwa kwenyuka ngathi kubikwe ikhetho. Abantu nje ababhekane nengalo yomthetho baphenywe bahlale phansi ke bakhumuke kule yomsebenzi womphakathi ngoba asikwazi ukolwa zigebengu. Ilokho nje nami ebengithi anguphawule ukuthi inkatha imiphi kulolu daba lukaSenzo. Inkatha ithi umengameli wezwe akalande ithimba labaphenyi bazophenya uSenzo. Uma kutholakala ukuthi uSenzo Mchunu unecala vele akabhekane nengalo yomthetho. That's it. And ilokho esikufunayo. Asikwazi kuma nje kuthuleke ezweni lethu kube kunezigebengu ezingaka.